Sikhathazeke kakhulu ngezinto ezenzakalayo emphakathini. Ngibingelele nosomabhizinisi bethu abakhona okuyibona kakhulu abanikazi bey'tolo la khona esisizakala khona sonke la endlini. Siyanibingelela bafowethu. Siyathokoza kakhulu namhlanje ukuthi sizothola lolu lwazi olubaluleke kangaka umuntu alokhu alithola. Imisakazo yonke ekhona angisabingelelanga, ngizwile kuthiwa bakhona abafowethu baka-Rise FM, abafowethu beVuma FM abakhona. Ngiyabingelela futhi abafowethu. Siyathobeka kakhulu. Mhlawumbe nje okokuqala bafowethu, ziningi izinto ezenzakalayo la okudayiswa khona lezi ziphuzo. Okufanele namhlanje Dolombe, angizile ukuzokwethula ispeech, kodwa okufanele namhlanje umphakathi kube nesithombe esiphelele, ngoba kokunye kugcina kungena amakhansela, kungene namaphoyisa kakhulu. Uthola ukuthi abanikazi balezi iy'tolo bona sebema eceleni. Ngikhuleke ngiye ngakusho nasekuseni kwi-briefing ukuthi kunebanga okuthiwa likhona kusuka esitolo esidayisayo iy'phuzo uya esikoleni. Kunebanga elikhona kusuka esitolo uya esontweni. Kunebanga elikhona usuka esitolo uya emzini womuntu la okuyiwona isitolo esakhele khona. Yizo zonke izinto engicabanga ukuthi umphakathi uyafisa ukuthi wazi ngazo. Siyafisa futhi ukuveza ukuthi akufanele kube sengazi ukuthi umphakathi uyalwa nezitolo la khona okusuke kudayiswa khona, kodwa umphakathi ufanele uzizwe kuyingxenye. Siyafisa futhi ukuthi kuvele inhlobo ezikhona Mdolombe ukuthi ithaveni izoqala ukusebenza ngo-9 igcine ngo-10 mangabe kuwukuthi igcina ngo-10. I-bottle store iqala ngo-8 ngiyalinganisa, igcina ngasiphi isikhathi ukuze umphakathi ube naso isithombe. Ngiyafisa-ke kuba ukuthinta le oyithintile ukuthi umphakathi awusondeli ukubika ezinye izinto, nani nizehlulike ngoba nakhu sekunesigameko esikhulu esesenzakalile. Esi-understanda futhi umuntu kuba leyo ishilo yokuthi nibancane nani on the ground, angeke kukwazi ukwenela zonke iy'ndawo. So-ke umphakathi uzoba yiso leli ukubuka ukuthi ngempela lezi zinto ezishiwo la namhlanje yizo yini lezi ezenzakalayo ey'tolo la kusuke kudayisa khona. Uyabona-ke umuntu osuke edayisa kuba usuke buka nje izinto ey'mbili, noma ungathi udayisa hloboluni lwe-product alidayisayo. Usuke buka i-customer, abuke i-profit. Okunye okuzokwenzeka ngaleso sikhathi akagxilile kuko. Ubuka i-customer lakhe, abuke ne-profit akazoyenza. Uma ngabe kuwukuthi abantu uvala ngo-7, abantu bawu-100 abathi bafuna ukuthenga, kukancane kakhulu futhi akwenzeki ukuthi aqhubeke avale ama-customer ewavalele ngaphandle. Izinto-ke lezo okufanele sibukusane kuzo, nisilekelele kuzo ukuthi zingalungiseka kanjani. Hhayi ngoba kuwukuthi bayahlaselwa yini abafowethu abasuke bedayisa. Kunezimo-ke kuba ezisuke zenzeka, kuthiwa kushone umuntu, ngiyalinganisa, ethaveni, noma ulinyaziwa kashonile. Asibone phela umnikazi wethaveni, we-bottle store ekhathazeka nge-customer lakhe. Akungakhathazeki thina amakhansela, akungavuswa thina amakhansela sigijimeke manje nomuntu siye ey'bhedlela, nomuntu esedlulile emhlabeni kube umsebenzi wekhansela nomndeni wakhe. Umnikazi webhizinisi akasabona. Izinto lezo ezenzakalayo emphakathini okufanele-ke mhlambe kube clear nje ukuthi
kwenzakalani. Maningi ama cases enzakalayo odadewethu bayanukubezwa kuba ey'ndaweni la kusuke kuphuzwa khona. Odadewethu bayashaya, odadewethu ayodadewethu bodwa nabafowethu bayashaya emathaveni. Okuba kubike kuba ile yokuthi uma beze police station bezobika ukuthi ayibo ngishawe usisi wakwabani, uma ekufica uwedwa nje wena kuba e-charge office, uma ekufice nje uwedwa bika kuwe uwedwa, uyamemeza ukuthi wemthethwa awuze la uzongilalelisa.